Siyababingelela obaba, sibingelela omama, sibingelela bonke abangcwele eNkosini, abantu abatsha uSunday School, sibingelela ngegama lenkosi uYesu. Amen. Asinibingelele bathandekayo once more egameni lenkosi uYesu. Amen. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ke bathandekayo. Sinezwi lenkosi straight kwenzela ukuthi sibonisane sigoduke. Sibonisane sithandaze sigoduke. Ake sibuyeleni ke bangcwele encwadini yeNumbers. Last week besifunda iNumbers chapter 13 and 14. Namhlanje ake sifundeni iNumbers chapter 22 and 23. Siyafunda Numbers chapter 22. Hey madoda. And 23. Ozosifundela uNumbers 23 uyofunda from verse 18 aye yokuphela ku-22. Thank you. Osifundela uchapter 22 asifundele from 21 to 28 ajambe afunde 31. Praise the Lord. Ithi izwi lenkosi hayi ukuba kuhle kwabangcwele behlangene enkosini. Ithi kufana neoyile eyehlayo ezindebeni zika-Aroni. How beautiful ukuhlanganyelana kwabangcwele. David ndavuya bakuthi kum masiye endlini kaJehova. I was glad when they said to me, let us go in the house of the Lord. Aqhubeka athi inyawo zami zifike zema. Uyabona ke uyiyeka apho isam isamis uyiyeka apho lesam iyaqhubeka in fact kodwa ke ikhulume ngezinye izinto eziningi. Mna mase ngiqhubeka nayo ngithi zifike zema inyawo zami phambi kwawo amasango ayo eJerusalema. Kwancibilika kwasuka umthwalo obunsinda. Ngoba ukuza phambi kwaNkulunkulu bathandekayo kukhona izinto ezenzakalayo. Angeke uze bukhoneni bukaNkulunkulu ubuyele ekhaya uyolala kusafana. There is no way. In fact, iningi into eyenzakalayo uma sisebukhoneni bukaNkulunkulu. I-problem la ikhoyo khona isekuthini okwenzakalayo uma sekukhoneni kukaNkulunkulu ayikuko lokho ekubonwayo ngamehlo. Nikhona bathandekayo? Yes, I found out, I learned, I discovered into yokuba uma usekukhoneni kukaNkulunkulu there is so much okwenzakalayo ukuthi kodwa akubonwa ngamehlo enyama. Ayiboni khona abangcwele. Yeah. Uma singayifunda lonto siya siya understand siya accept. We will begin to appreciate uNkulunkulu ngendlela ephakeme ngendlela esisimanga. Asim appreciate uNkulunkulu ngoba sibheke izinto ezibonwayo. Koqale kwenzeka izinto ezingabonwa ngaphambi kuba kwenzeke into ezibonayo kuThixo. Hayi bathandekayo, hayibo, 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 hayibo. Ndithi mina bendithi kuni ngaphambi koba sifike ezintweni ezibonwayo ngamehlo. uNkulunkulu uba busy esenza izinto ezingabonwa. Ngoba yonke into esiyibonayo in the physical la emehlweni ethu ngaphambi koba yenzeke in the physical iqale yenzeke in the spirit emoyeni. Ingani uNkulunkulu besithi lana ilixa selifikile liyeza and yet selifikile ilixa lokuthi uNkulunkulu avuse abanqula abazonqula ngomoya nangenyaniso. Oh my God. Oh my God. Ngaphambi koba kwenzeka izinto esizibonayo, ngaphambi koba my God kuvuleke umsebenzi ngaphambi kokuba kwaphuke izibopho ezikubophileyo enyameni ezi zinto ziqala emoyeni qala emoyeni ziqala emoyeni impumelelo yethu iza kwelikamoya iqedwa kwelikamoya oh shathamayanda qedwa kwelikamoya uma sesiya ezintweni eziphathekayo sesiyonegotiate sesiyothi step ngezinyawo zethu kwelikamoya siqediwe ingane uNkulunkulu wathi kwaba kwaIsrayeli hambani ngenani niwuthathe umhlaba ngoba ndininikile hey shakamayanda mamelani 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 maphula phaka mamelani maphula phaka izinto ziqala kwelikamoya ziqedwa ziconclude kwelikamoya uNkulunkulu Ungabokhohlwa ukuthi uNkulunkulu uqeda engakayiqali into ebezawuyenza. Akafani nabantu, abantu kufuneka babeqale bayiqale ngaphambi bayoqeda. uNkulunkulu uyaconclude aqede ngesimo abe seyakuvumela wena njengomuntu ukuthi uqale ekuqaleni ukwenzela uba uyofika kula ndawo eyidestiny yakho. Oh God. Hayi. Ake sifundeni ezishabayazi bathandekayo. Yini Nkosi funde nkosi. Verse 21, chapter 22. Yes Lord. Balaam got up in the morning, saddled his donkeys, his donkey, and went with the Moabites officials. But God was very angry when he went, and the angel of the Lord stood in the road to oppose him. Balaam was riding in, on, on his donkey, and his two servants were with him. When the donkey saw the angel of the Lord standing in the road with, with a drawn sword in his hand, it turned off the road into the field. Balaam beat it to get it back on the road. Then the angel of the Lord stood in, in, a, in a narrow path through the, through the vineyard with walls on both sides. When the donkey saw the angel of the Lord, it pressed close to the wall, crushing Balaam's foot against it. So he beat the donkey again. Mm. Then the angel of the Lord moved on, on, on a, ahead and stood in a narrow place where there was no room to turn either to the right or, or to the left. When the donkey saw the angel of the Lord, it lay down under, the, under Balaam, and he was angry and beat it with his staff. When, then the Lord opened the donkey's mouth, and it, and it said to Balaam, What have I done to you to make you beat me these three times? Verse 31. Then the Lord opened, opened Balaam's eyes, and he saw the angel of the Lord standing in the road with his sword drawn. So he bowed low and fell face down. Awufuneka isuthu uverse 31 umuntu onesuthu. Suthu 31 NangesiZulu 31 oseyivulile Zulu 31 uJehova wayesevula ke amehlo kaBhiliyamu Yes wayibona ingelosi kaJehova imi endleleni inenkemba yayo ehoshiweyo esandleni sayo wagoba ikhanda wawa ngobuso bakhe Eh Nkosi hey Esuthu ndiyafuna uyiva ngesuthu ithini to noma ngeswahili Ubufunda uchapter number 22 akasifundele omnye u23 verses 18 to 22 noba noba ngesizulu Yes my brother Numbers 20 23 verse 18 to 22 Verse 18 Yes Wayesethatha isisho sakhe wathi, Vuka Bhalaki uzwe, ngilalele wena ndodana kaSipori. 19 uNkulunkulu akasiye umuntu ukuba aqambe amanga mm. nandodana yomuntu ukuba azisole ushilo Angayikukwenza na? Ukhulumile, angayikuphelelisa na? 20. Yeah, seku 22. Okay. Bheka, ngiyaliwe ukubusisa, yena obusisileyo anginakukubuyisa. Akabonanga ingozi kuJakobe, akabukanga nankathazo kwaIsrayeli. UJehova uNkulunkulu wakhe unaye, nasenanelo nesenanelo senkosi siphakathi kwabo. Praise the Lord. UNkulunkulu wabakhipha eGibhitha, unjengezimpondo zenyathi kubo. Praise the Lord. Uyitholile, wawuyithotsi? Numeri chapter 22. Yes, verse 31. 31. Verse 31. Ke fa Morena a budulola Biliame matlho, mme a bona moengele wa Morena a eme mo tseleng, a tshotse tšhaka ya gagwe e e sometsweng, a inama, a ikokobela fa fatshe ka sefatlhego. Praise the Lord. Izwi lenkosi leli, ibandla lizothi amen. Now, bathandekayo, last week you will remember ukuthi besifunda in Numbers chapter 13 and 14. And besithetha phansi komxholo, a topic ethi "Some of the lessons that the children of Israel needed to learn in the wilderness." Sasithetha phezu kwento ethi kukhona ama lessons abantwana bakwaIsrael okwabiza ukuthi bawafunde endleleni. Saqhubeka sathi a journey with God is a journey of learning. Niyakhumbula? Sathi it is a journey of learning. Sathi we learn what uNkulunkulu loves la endleleni, we learn what uNkulunkulu hates la endleleni. We learn what uNkulunkulu wants us to do. Njengoba siqhubeka sifundiswa, siyafunda ukwazi ukuba uNkulunkulu yintoni afuna ukuba siyenze, ngoba zikhona izinto uNkulunkulu afuna sizenze njengoba sila endleleni, zikhona nezinto afuna singazenzi. Ikhona, bathandekayo? Uma silandelela imiyalo yakhe, his instructions, his commandments, his precepts, his principle, izwi lakhe lonke, we come to understanding, learning and understanding into yoba kukhona izinto uThixo angafuniyo basizenze, khona into afuna sizenze. Uyathanda ukuba sisindiswe, litsho njalo izwi lakhe, lithi ongayena bangafinyelela abantu bangasindiswa, bafinyelela ulazini iqiniso. Uyafuna uThixo ukuba sisindiswe. It's his will. Lithi iBhayibheli ongayena bonke abantu bangasindiswa, bafinyelele kulazini iqiniso. UNkulunkulu uyafuna uba sithwale, sithathe umyalo wakho omkhulu, i-Great Commission, sisebantwini, ngoba uthi ezwini lakhe, "Go ye and make the disciples," ambani ukuba niyokwenza abefundi. Zizinto ezi uNkulunkulu afuna ukuba sizenze. Alibongwe igama lenkosi. So sathi ke last week silandela abasendulo, silandela, sifunde ebantwini abafundayo. Nikhona, bantwana? We are busy, we are learning, siyafunda and sifundiswa uNkulunkulu and usifundisa ngabantu abafundayo. And sithe aba basendulo noba befunda, bafunda ngendlela ebuhlungu. Kwabiza ukuthi bona bathi dip their fingers in the on the fires, kwabiza ukuba bathi dip their fingers on the on the on the on the boiling water. Bafunda abesibalandelayo, bafunda ngendlela ebuhlungu, and sathi ukuthi nokho uThixo makasincede, makholwa, sincede uThixo ukuthi singafotholakali sibetheka silimala ezintweni aba basendulo ababetheka abalimala kuzo. Bathandekayo, njengoba impilo iyimpilo, njengoba semhlabeni siphila, we are living in a school of life. Manje kufanele sibheke ukuthi izinto ezibabethile abantu abangaphambi kwethu singasibethi noko, nokuthi nezinto ezisibethile ngaphambili singaphindi siphinde sisibethe noko. Hayi bathandekayo, hayi, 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 hayi. Thixo makasincede, makasivula amehlo, makasivula amehlo Thixo, ngoba kuyabonakala into yoba umuntu uyakwazi ukuhamba ecabanga ukuthi uyabona kanti akaboni. Uyabona, nakule ndawo esifunda kuyo, indoda la uBalaam, lithi iBhayibhile yayibhizi inkankathana nedonki, ibethana nedonki. uNkulunkulu had caused idonki, wavula amehlo edonki ukuze idonki ibone ngoba kune-angel of the Lord in this place. Umuntu and creature eyenziwe yasondla uNkulunkulu could not see the angel of the Lord, but the donkey. Oh God, oh God. Hey. Oh Lord, help us. Singayinqameli lento. Help us, Lord, help us. uNkulunkulu ufuna sifundeni maphola phaka. Hayikhona, uNkulunkulu bathandekayo ufuna abantu abazawufunda, ufuna abantu abazofunda endlini yenkosi. Hayi, hayi, abantu abazawungena nje bathandekayo, bahlabelele, bakhale, kube mnandi, kodwa kungekho nto bayifundayo. Hayi, funeka abantu ngoku asifuni uhamba nabantu abazovula amehlo, nabantu abazaba ne-desire to learn, nabantu abazawufuna ukufunda, nabantu abazawufuna ukubona, nabantu abazawufuna uzwa, ngoba endlini yenkosi you must see, you must perceive things. Bengithandaza this morning, the Lord help me, Lord help me, Lord. Ngithi nozi Nkosi ngisize that I may perceive, that I may perceive your presence when your presence is there. Ngithi ngisize Nkosi that I may perceive, ngoba you do not see i-presence kaNkulunkulu, but you perceive, you feel it ukuthi usekhona ngokumdala kulezinsuku. Oh Lord, ifuna uyifundisa into abathandekayo, andifuni manje. Manje sifundile ke, sathi ukuthi la endleleni we are learning, and we learning from a story sabantu abafunda kabuhlungu. Last week sadila nezinto ezintathu esithi aba bakwaIsrael had to learn, kwabiza ukuthi basifunde endleleni. Sathi one, kwabiza ukuthi bafunde ukumkholelwa uThixo, believe in God. Number 2, sathi aba kwaIsrayeli kwabiza ukuthi bafunde ukumazi uThixo njengoThixo osupply-ayo. They had to learn that God would supply all their needs ngazo zonke izikhathi la ebebenezidingo khona. Hayibo bathandekayo, nikhona? Ngithi mina kuni, ngazo zonke izikhathi lapho abakwaIsrayeli endleleni ebebenezidingo zobo khona, it was God who would supply izidingo zabo. uNkulunkulu who supplied them ngemana, uNkulunkulu who supplied them ngamanzi from the rock, nguNkulunkulu who supplied them ngayo yonke into ababayidinga. Oh God, come on, come on, come on, bazalwane. It was not a man who supplied them, it was not a king, it was not a leader uMoses, kodwa it was God who supplied them. Bayifunda loo nto ukuba usizo lwabo aluvele emntwini kodwa luvele eNkosini. Usizo lwami luvela kuyo. Usizo lwami, usizo luvela, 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 luvela. Afunda ukuba uncedo lwabo luvela ebantwini kodwa luvela kuJehova. Oh God. Number 3, number 3, number 3, they learned that God would not tolerate sin. Sathi uNkulunkulu akasifuni isono. uNkulunkulu punished isono ngazo zonke izikhathi lapho uIsrayeli besenza khona isono. uNkulunkulu punished them. Ekhona uNkulunkulu punished them ngazo zonke isikhathi lapho besenza khona isono. They would sin before uNkulunkulu and uNkulunkulu would reward their sin. Oh God. And bekhona isikhathi lapho ebebesifa literally. uNkulunkulu avula umnya, avula umhlaba, open the mouth of the earth, umhlaba ubagwinye bephila. Bekhoba khona isikhathi lapho uNkulunkulu ebesithi kuMoses, "Thatha laba bantu and go and kill them with the sword." Oh, uNkulunkulu, bathandekayo, asivumelaneni maphola ukuthi isono kuNkulunkulu, uNkulunkulu uyasizonda isono, kasifuni isono. Namhlanje ke bacele baba sibuke one more thing engihluphayo kwezinye zezinto uIsrael wazifunda endleleni. Kule ndawo esifunda kuyo lithi iBhayibheli uIsrael uma behleli ekhempini enhlango besajikeleza besiza in the promised land, babebhekene nesizwe esibizwa ngoba ngamaMowabi. Manje amaMowabi ezwa ukuthi uIsrael is coming. Now lithi izwi lenkosi, bathi bengezwa ukuthi uIsrael uyeza, bathuthumela, they froze ngenxa yokumesaba uIsrael. Babezwile ukuthi esisizwe sikaNkulunkulu. Oh, uthandani isizwe sikaNkulunkulu? Bathandekayo, bathi bengezwa ukuthi siyeza isizwe sikaNkulunkulu, bathuthumela. The king yakwaMowabi uBalak, ngoba la kuthethwa ngabantu ababini, nguBalak noBalaam. uBalak was a king and uBalak was a seer, was a prophet. Ake sithi wayengumprofeti uBalaam. uBalak umezwa ukuthi bayeza laba bantu and aba bantu la abafike khona bayawuqeda umhlaba, wathuthumela, wathi makuyobizwa a seer, umprofeti uBalaam. Uthi aniyondibizela uBalaam ukuze uBalaam eze azoqalekisa laba bantu. Oh God. By the way, awesikusho lokho, uIsrael was a nation of God, wayesisizwe sikaNkulunkulu. He is still isizwe sikaNkulunkulu uIsrael, kodwa nathi njengamakholwa in the 21st century sisisizwe sikaNkulunkulu, siqoqiwe, sahlanganiswa ukuze sibe yindlu kaThixo, sibe sisizwe sikaNkulunkulu. Uma uNkulunkulu ebuka ezantsi, ebuka uIsrael, Esibuka ubona isizwe sakhe. Oh my God, oh my God. Ungasibhekeli phansi usidelele. Sisizwe. A nation of God njengoba sibona. And ilizwe liyasazi. Ilizwe liyasazi, ilizwe liyasibona ukuthi laba bantu aba, aba bantu ngabanye abantu aba batshintshile aba bantu sukela bahlangana nalo Thixo wabo. Aba bantu are no longer the same. Ayisengabongo abasesibazi. Sisizwe sikaThixo. Oh God. Thina nento ebantwini abangayiboni kakuhle abangayizwayo abayidawuthayo njengoba ningibona I am a nation of God. I am a nation of God. Ndisisizwe sikaThixo. uNkulunkulu unesikhwele ngami. uNkulunkulu uyangithanda. uNkulunkulu undifihlile. uNkulunkulu undigcinile ngoba ndisisizwe sakhe. Sisizwe sikaThixo. And awukhethe wenze nto ngaloo nto. Hayi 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 ndiyamemezela. Khethe wenze nto ngaloo nto ngoba isizwe sikaThixo. No matter how much you may try, ngekho ndikhone. Sisizwe sikaThixo. Sisizwe sikaThixo. Sisizwe sikaThixo. Now ubhala uBalak othi akubizwe uBalaam ukuze azoqalekisa isizwe sikaThixo. Oh madoda. Ubani ongaqalekisa okubusisiweyo uThixo? Wey. Njengoba nisaba kangaka ukuqalekiswa. Njengoba nisaba kangaka ukuqalekiswa. There is no one who can curse what the Lord has blessed. Bayeke bakhulume, bayeke bawenze konke, kodwa akekho ongamqalekisa obusisiwe kaNkulunkulu. Hayi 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 akekho ongamqalekisa bakaJehova. Unevalo unekhala into yoba yho uyazi into yoba njengoba behlala njengoba bengandifuni bendizonda njengoba behlala behlala ngam njengoba bethe bengathangani njengoba yeyi akekho ongamqalekisa ubusisiwe isibuso sikaThixo siphezu kwakho. You must not fear anything. God Almighty. Awu awu and then ke and then mamelani ke bathandekayo. And then uyabizwa uBalaam. Kuyathunyelwa thunyelwa i delegation yabantu ukuthi iyombiza. Uma ifika phayana ithi sithunyiwe ukumkani uBalak ukuba sizokubiza ukuthi uzoqalekisa isizwe sikaIsrael ngoba uthi uzwile ukuthi siyeza. UBalaam kubo ake nje kanje le ake silaleni for the night. Ndiyovuka kusasa ndinempendulo ndinitshele ukuthi uNkulunkulu uthi babe sebeyalala. Afika uNkulunkulu ngobusuku. Uma efika uNkulunkulu kuBalaam athi you will not go and curse abantu bami ngoba abantu bami ndibabusisile. Avuke ekuseni uBalak atshele uBalaam atshele le delegation kaBalaam ukuthi le delegation kaBalak ninsize bathalela lamagama sishumayeleni sonke lamagama amane afuna ukufana la. Bavuke ke uBalaam atshele le delegation kaBalak ukuthi hambani niyomtshela ukuthi angeke ngiyenze lento ayitshoyo ukuqalekisa isizwe sikaNkulunkulu nokuba anganinika ithrone yakhe negolide nesilivere yonke into. I cannot do that. Go and tell him. Bahambe bayomtshela ukuthi simtholile sikhulume na uthi sokutshela ukuthi angeke kwenze lokhu. Acasuke uKing uBalak athi hambani okwesibili niyomtshela ukuthi ndithi ndiyomnikeza yonke into ayidingayo noma yintoni akeze azoqalekisa laba bantu. Baye aphinde athi lalani ngiyovuka ndinitshele ukuthi uNkulunkulu uthi kulalo. Kuvuke ekuseni athi asihambeni, uNkulunkulu usethe kuye hamba, kodwa Ukhulume engizokutshela kona ukuthi ukhulume kodwa ungakhulumi yonke enye into. Bavuke bahambe. Endleleni ke lithi izwi lenkosi. Endleleni uBalaam ugibele idonki. Endleleni jiki jiki idonki la igibele ime ingasahambi. Hayi bhuti kwenze njani donki ayibethi idonki idonki ime ingamuvi athi uyayishaya isuka idonki imuve imuve along the wall imgudluze edongeni ibe phula izinyawo lithi iBhayibhile he crushed his foot. Emadoda ngoba lento inobuhlanya phakathi uma uyibhekile akathi ngoba inyawo lakhe liqetshulwe yidonki nebonda akaduma akhala abuyele emva athi hayi ndiyayeka lento usaqhubeka ngoba lento inobudenge phakathi. Uma seyibethile uyaphinda uyayishaya kwesibili lithi iBhayibheli yalala idonki ilala igibele phezu kwayo. Wayibetha eyivusa ukuba ihambe idonki yasuka kwavela ingelosi idonki yabhekana nengelosi ayikwazi obekuvele ingelosi in fact kwasekuqaleni ayikwazi ukumuva ngoba ibhekene nengelosi. uNkulunkulu wenza umhlobo. Lithi iBhayibhile uNkulunkulu wavula umlomo wedonki. Idonki siyambuza ithi kuyoba nini undibetha? How long? So undibethe for 3 times, undibethela ntoni kangaka? Kuyoba nini? Ngithi mina idonki yavula umlomo yakhuluma a donkey. Jesus. And now asivale ngale nto ethi loo nto it brings me to a point yokuthi uIsrayeli noma it was by the representation of uBalaam the prophet noma abantu bonke uIsrayeli had to learn ukuthi uNkulunkulu bathandekayo akalekhi ama resources. Nikhona? They had to learn that uNkulunkulu does not lack resources. They had to learn ukuthi uNkulunkulu is not a respecter of a person. They had to learn ukuthi uNkulunkulu can do anything. UIsrael had to learn bathandekayo. Andiyazi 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 ntoba andiboni ntoba kune lesson lana. They had to learn ukuthi uNkulunkulu can do anything. And angasebenzisa noba yintoni. Kaningi uIsrael kwabiza ukuthi ayifunde lento ukuthi into can use anything. Ngoba kwakunguNkulunkulu owathumela uJona eyona. UYona wachuza ukubheka eThashishi. Lithi iBhayibheli endleleni kwavuka isivukuvuku kwabiza ukuthi makalahlwe and uNkulunkulu azangathumele isikhephe ukuze sizomsave uJona. Kodwa wathumela ntoni makholwa? Wathumela inhlanzi. Ukuba inhlanzi mayimgwinye imsave and imthathe imse kule ndawo uNkulunkulu ebefisa ukuthi aye kuyo. Hayi, ake ngikhulume nje lento benizibhale phansi ngoba bezivelile sisathandaza. Le nto abantwana brings me to the lesson njengoba sentshilo uNkulunkulu is not a respect of a person and akaswelanga uNkulunkulu izinto nabantu angabasebenzisa. Uma ucabanga ukuthi uma kuhleli wena phansi bhilitha, uma ngabe ucabanga ukuthi uma kuhleli wena ekhaya ucabanga ukuthi uNkulunkulu ngeke aqhubeke, molo fishi uphume nini na enkonxeni? Hayi, uNkulunkulu lithi izwi lenkosi bathandekayo leli kaJehova ihlabathi nenzaliseko yalo nabantu ngokubanzi bonke ngabantu. Uma ngabe ongafuni ukusetshenziswa nguye. Hlala kodwa ungacabangi into yoba ngenxa ba uhleli phansi angekhe uJehova avuse abanye abantu. uNkulunkulu ngesikhathi uhleli phansi usithi ngiwubambile umsebenzi ngeke usaqhubeka. uNkulunkulu is going to raise abantu abangu-10 abazawureplace wena uwedwa. Ukahle kahle uyanceda uba ngabe ucinga into yokuba ndim umuntu ongawenza umsebenzi ubheke phambili, ube sewuyahlala phansi. Uyasisiza ngoba uJehova uzoletha abantu abawu-5 abawu-10 endaweni yakho, umsebenzi wakho uhambe, umsebenzi wakho uhambe, umsebenzi wakho uhambe, umsebenzi wakho uhambe. Uyahamba umsebenzi kaJehova sakhela, noma ukhona noma ukho, ngoba ingowakho umsebenzi kaJehova. Uyohamba, uyohamba, uyohamba sakhela umsebenzi kaJehova. Uyohamba because leli kaYehova ihlabathi, enzalise yakho yonke nabemi abakulo. No one, mamelani bathandekayo, I am teaching these things so that you may teach them tomorrow, because ezi zinto I can stand for them even tomorrow. I can say them again ngoba ziyilento endiyitshoyo. No one can twist the hand of God in his favor and against abanye abantu. Nami ndingusakhela, ngeke ndimelana ndicinga into yoba ndingabakhesa abantu abablesiweyo uNkulunkulu. There is no way, and as such andinaso eso sikhathi sokuzinakekisa ndihamba ngaba apa going around cursing abantu ababuswe uNkulunkulu, ngoba loo nto ngeke yenzeka, ngeke yenzeka le. Secondly, no one can force the hand of God. There's no one. Oh, no one, bathandeka, akekho umuntu ongasinyanzela isandla sikaNkulunkulu ukuba senze lonto oyilangazelelayo into ba siyenze, noba sowubuhlungu kungakanani, noba sowunyathelwe kangakanani, noba sowukhubeka kangakanani, noba awusoze usiforce isandla sikaThixo ukuba senze into, especially into that is not the will of God. No one can stand against God and prosper. No one. Should I say this? Bathandekayo, akekho umuntu ongema against the hand of God and the work of God and prosper. Yes, Lord. Oh, akekho, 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 zange abe khona. Akaqale ngawe, akaqale ngawe. Isuka kude lento, yafelwa ngabapostolo endulo, yafelwa ngamadoda amakhulu. Isuka kude lento wena nami esiyibamba namhlanje, ivela kude lento, ngeke sayitshintsha ngoba indala lento lena. Bhetele ungene kuyo and follow his course, ungazucabanga into yoba ungayitshintsha. Asivaleni bathandekayo ngalamazwi. UNkulunkulu, bangcwele, akaswelanga ama-resources. Ingani izwi lakhe kwenye indawo lithi igolide nesilivere yami. Akaswelanga uThixo amandla, kadingi nokulwela. Ungazucabanga into yoba le nto uzayilwela. Ake siphinde, ke siphinde, beka umnwe kule ndawo. Ungaze ucabange nocabanga into yoba le nto uzayilwela lena. Akadinge uThixo ukulwelwa. Ungaze ucabange uba uzolwela into kaThixo. uNkulunkulu is all powerful. He is mighty and he is all powerful. Ah, uJehova owenza idonki yabona ingelosi, uJehova owenza imbongolo yakhuluma. Kwasengathi uThixo, bathandekayo, angasinceda. Hayi, I'm taking a last lesson kule nto. Kwasengathi uNkulunkulu Uma wawavula amehlo embongolo yayibona ingelosi kwasengathi bengawavula nawethu. Amen. Kwasengathi uNkulunkulu bangasisiza singafani noBalaam. Ungafani noBalaam. Ungafani mzalwane wami noBalaam. Ungafani noBalaam who could not see an angel of the Lord before his eyes. Ngafani noBalaam. Awehlulakala kuyibona ingelosi yenkosi sekhona. Ungafani noBalaam. Ungafani noBalaam asibeke izinyawo sothandaza. Ungafani noBalaam. uNkulunkulu angasebenzisi indalo, angasebenzisi ilwanyane, angasebenzisi ukhona, ukhona, ukhona. Angasebenzisa amatshe uThixo ukhona sokholwa. Amatshe ngaba bantu abahlele esipotini namhlanje abaphuzayo abadakwayo. uNkulunkulu angasebenzisi laba bantu bekukhona ukholwa. Funa abantu abazawala abazothi no Lord. Lord use me. Open my eyes. Let my ears, oh Lord, hear your voice. Help me, Lord. Yo, Jesu. You are holy. Holy you. You are holy. You are holy, Lord.